baba linganjani olunye ucezi lwekhekhe? Cha, ngiyabonga May. Awumfundisa usalifuna elinye ikhekhe. Kade usadla izingcezo ezintathu nje. Mfundisa uphathekile kahle namhlanje. Yebo. May. Ukuthi angizange nje qothu uthoke ebusuku ngikhathazekile. Avuka ngiphethwe ikhanda ebukhulu kabi ekseni. May, ngiyabashumayeza abantu bami. Kodwa kukhona nje ukukhona la emahlombani. Inhliziyo yami nomhlungu obuthulile. Isisu sami sihlala sinokukhulu kulapha. Mfundisi. Nomphefumulo wami unokukhathala. Mfundisi, ngabe kwenze njani? Ngaphandle nje kokuthi ngithola imali yokwakha indlu yesonto. Ngeke ngiqede nje ubusika bungakafiki. Mfundisi ba. Yikho nje ngingakwazi ngisho nokulala. Ngisho nokudla lokho. Nokwenzani nje? May, ntombi yami kodwa usho ukuthi ngeke alithola nje ucezwana lekheke ukuthiba nje amafolosi May. Yebo mfundisi. Hawu baba nanti. May, simele kwenza umcimbi othize. Ugcwalisa isikhwameni. Kodwa mfundisi singawenza umdlalo uyakhumbula ukwenza lana eqaleni? Cha, hayi umdlalo mfundisi. Lutho hayi umdlalo mfundisi. Hayibo, kodwa ke kunganjani masingenza iconcert exubile? Bese sicela ke noma ubani nje enze noma yini akwazi ukuyenza. Iconcert yakho We auntie, yazini ngacela iBlack Swing Stars isidlalele bese ngicela nabanye abadlali ke nalowo umuntu enze noma yini akwazi ukuyenza. Thokozile wena ubuso uyacula. Mina ngamodela izingubo ezisemfashionini. Awuboni ke usidumo ke yena ke Angahamba lo yaye ePitoli ngiyaniyala. Uma nike namhlanganisa nalokho, niyazi ukuyokwenzeka, niyoyicela ivuthiwe. Iconcert exubile. May. Sangizangibila ngempela phela manje. Ngalithola nje olokugcina ucezu olusele May. Mfundisi. Ngalithola impela baba. Nanti. Baba nanti nolunye futhi. Nanti. Tumo Yini? Ubona usakwenza njani? Bisho nabe. Yini? Yona ini? Engwe. Yebo yephi? Engwe. Ngila, beyila, ebethu nomihleleni. Ivule amazinyo ayizindlabu ethi sithi yangihlasela. Hayi sokubuka kade uphupha naleli gwala leli. Ingwe unumber 5 lowo. Vele number 5 ingwe. Awustu. Uqinisile kodwa usikhohlisi ngalengwe yakho. Hayibo, imali yami awuthi. Hayi phela, namhlanje angikhathali kanjani. Ngishona khona. Emshaneni hayi yibi umshayeli namhlanje. Hayi bostumo. Hayibo. Namhlanje angazi phela. Uyabona? Noma ingashonga kanjalo into efana naleyo nje kuphela kodwa ke namhlanje ukuthi bokuyiphupho sonke lesikhathi. Khombisa umshayeli namhlanje. Uyadlala wena, awuthi ngihlangane nje le mali yami, awuthi ngibona. Awuthi ngibona 50 70 80 90 95 1 rand number 5. Ngabe uzodlala ngayo yonke wesidumo le mali. Imali yakhe yokugcina le. Uthini lo? Gok, yazi uthini? U27 rand akafani nomuntu uhlala ungenalutho ke. Yabona yilento engiyithola ke namhlanje emshaneni. 27 rand phezulu. Letha lapha ngizokudlala. Okay guys, let's go. Many people ask me why I'm always happy, feeling so unhappy.
hayi nayihluthula mathisa chance hayi iphinde ngingadlali ekho kodwa niphinde nje kuphela Aunt uthini-ke wozala Thoko laze lamnandi iculo leni Thoko ningalicula nangosuku lomcimbi Uyabona phela umndeni wakubothoko nje iqembu lingathokoza kabi ukuthi lisize la ekhaya futhi kusithokozisa kakhulu lo umcimbi wani sisi lutho Stumo akunani vele yobusePitori akuphathelene nawe lokhu ePitori ngiyokwenzani ePitori ngobusuku beconcert ngaphambi koba iconcert bekhona uyothola ucingo luthi fika masinyane umalume wakho sePitori uyagula kombela uha hey angamalume mina emamlodi lutho Standard Toll hey ngithi Standard Toll emtshezi kuphi anginamalume mina lapha uneqiniso mhlambe kuyoba uanti wakho noma umzala wakho Gogo ungayithinti indaba kaanti uanti washona angezwe anginamzala futhi lapha Hey bakithi aunt asalanse simtshele tshela mina uzobe sefuna ukuba khona bese kuba khona inqushi yobona wena i-concert yani le i-stockfella noma Lalala lapha Stu sizoba neconcert exubile senzele ukuthi senyuse isikhwama samfundisi uyazi senze njalo i-concert exubile uyabona ke kuyabonakala nje ukuthi sekukhona ke acabangayo okubi bafowethu ngibonga kakhulu bandla into enisenzele yona angazi ke noma mhlambe kungalunga yini ukuthi ngolesithathu zu-15 ebusuku ngikwazi ukuthi nibungaze nathi nihlanganyele nathi angazi uma kuzonilungela indlo Ngolesithathu 15 awuthi ngibuza uBraboy la Braboy kunjani nge15 okay no zingaduma impela kunjani la uzoduma cha sekubonakala sengathi kuzoqonda kodwa ke kuzofuneka sithanda ukuthi neqembu leli sizilungiselele sizilolonge kanye noThoko lo mhlawumbe ke kungaba ngcono ukuthi masingabuye sihlangane futhi ngesonto elizayo ntambama ay bra ay uyayibutshana le-sex hayi just lande kuthi hayi man ya hayi awusokuthi yabona nawe no ngibonile sobhitshi ukuthi hey esihlanu hey kodwa ngibonile futhi ukuthi hayi kulula nje uyabona ngibona amalo ukuthi sisi uyazi ubeqinisile futhi ubeqinisile ubani ebhungulu unumber 5 ingwe lephumile iphupho lakhe nansi imali yakho ngiyiphethe neyakhe Louise udlala ngamalini u10 rand 10 rand wena ngikudlalele ngo5 rand Ustumo ke ngo1 rand Louise alikho iqiniso lapho bekuyiphupho lakhe kodwa thina sesenza imali eningi sisi kungcono ubiza udokotela ibhongolo ngiyibona idikizela yazi ukuthi anginalutho mina gogo hawu awunalutho mina lapha ingwe yakho ikwenzela imali yo kazile nje ukuthi ngizowina kanjani 5 10 15 20 25 27 ayisuka yabona ke hayi hey wena uyapi nakuthanda khona inhliziyo yami ngiyakutshela uzawubona uyazi bengizojabula uma uthi uya eStandard Town ukuyobona umalume wakho ogulayo sisi yabona la kodwa ke bro ngiyakutshela
ngathi akukho kunzima la. Suka lapho. Thoko, umathe msindisi ukuthi indodakazi yakhe lencanyana izokwenza i-modern dance. Ngibashiye bepractice kodwa akakanini. Hey we-anti, uyazi phela uqinisile ngempela siyabadinga abantu abaningi. Uyazi ukuthini Stika, abadlali abanekhono eliphezulu kakhulu khona zizobaningi izinto ezizokwenziwa. Anti, nami ngiyakuvumela ngempela. Hawu, uyazi bengithi ususophongolo. Uphongola uyokwenza nephongola. Ukuyobona umalume wakho ogulayo. Uyazi ukuthi unagogo kunile ungibelesela ngomalume babagulayo ephongola standard tone kini. Uyazi ukuthi umthetho ufuna ungixoxa la ekhaya. Ithi ngitshela indaba ke angiyindawo ngizohlala la ekhaya. Sisi, khona into bengifuna unikhombisa. Usikhombisana. Into engizoyenza econcertini. Niyabona ke nginitshelile ngathi khona into esemqondweni walembungu. Hayi sisi, nafuna unikhombisa. Hayibo, Stumo, uyazi bengazi ukuthi mina uyakwazi ukudlala i-saxophone. Stumo awutshelanga nje. Hayi nami bengazi. Kodwa uyabona uyakhumbula amani practice ngale neband. Ngabona ukuthi hayi kulula lokho. Thema ngiwina imali ke ingwa ngithi emshayeleni. Shwi. Flea bucket mangifika. Aw, Tony kuzimala ngesex ngathi mina hawu 25 rand into okuncane ke lokho. Kunilo ngipractice ngalesi. Uyazi nami bese ngimangela ukuthi wonke lamagala kunakhala lapha avelaphi. Oh. Sis niyafuna ngikhombise. Hayibo, Wisdom, phela kusho ukuthi umpetha uma ungakwazi ukudlala i-saxophone ngelanga elilodwa. Hayi phela ngithi isiphiwa phela kuyo kusho ukuthi unaso noma awunaso yabo into ezinjalo. Asheshisa sisuvolo. Uvalo. Nizila ukuthi ngisha kanjani? Hey! Nizila ukuthi ngihluthula kanjani? Yini? Hayi kuyafiwa phela. Hela, usuqedile yini? Hayi ngiqedile. Uyazi Stu, ngikutshela nje iqiniso baba. Usadinga nje isikhashana sokuthi uthi kuyilolonga kahle. Hayi kodwa la endlini yami. Hayi lapha komakhelwana Siduma. Uma lento yakho ibanga umsindo, iphula amafastelami ngokuthumelela isamanisi. Oh. Awazi lutho phela wena ngejesu. Uyazi mina nje ngizokutshela iqiniso na Stu ngoba ngiyakuthanda. Uma ungathi ukupractice nje isikhashana, hayi ungaba umpetha. Yebo, emva kweminyaka ewu40. Lalela la sizwaneke. Angeke uyidlale i-saxophone yakho econcertini yethu. Angeke futhi uyidlale la upracticele endlini yami. Ngoba uma uqhubeka Stumo uyidlalela la ngizokuqosha la ekhaya. Siyezwana? Uyazi nina ngoba lithi niyosiyazi siyazi kakho. Yabona ngicabanga ukuthi ngeyi15 uzobe ungakalungi uzonikhombisa. Ubani? Yimlo angithi isex la uzobona. Stumo, ey. Luisa, kodwa yindaba ebusuka ngaka kwenzenjani? Yindlela. Uyazi ngiqale ngathi isitimela sizoshayisa indlu yami. Uthini Luisa? Mina bengithi Ndlovu. Hawu, isikhathi u2 iyagula lembungulu. Uyabona Luisa, ngizoyibhitshiza lembungulu umkhathale yona. Hey wena Stumo, Stumo samthwanzani wena la?
uzile esizingishaya inote uzwile Suka ungivusile. Yayi Westom, uyabona uvusa bonke amakhelwane la. Sis angithi ngithe iyona ndawo lekumele ukuthi ngipractice kuyona bheka isona studio sami lesi angithi nami ngifuna ukuba khona econcertini Awukwazi ukuthi ungapractice la endlini yakho uyangisi ngithini? Uma ngeke ngakuthola futhi siduma upractice uzokuxosha wena, uzokuxosha la ekhaya. angeke sis Westom, ngizokwenza. angeke sis hawu Uzokwenza. never pen Ngomi kanjani? Uyazi ukuthini Westom? Mangeke ngaphinde ngakuzwa. Ngaphinde ngakuzwa ukhetha leliqalukuni lakho. Uzongithola kahle uzokuxosha la ekhaya. Umusisa seqedile ngawo. Nami kobe kusasele ngiqede ngawo. so ngigeza la ubebebe ngeke ngisaphinde ngipractice futhi la endlini yakho sisi yaba komele ukuthi sibize uplama le impompi le amapipe la asalunganga Westom angithi ngikutshelile, ngitheni kuwena? hayi sisi ngempela mawuthi uvula la manzi ashisayo hayi lo mpompi vele aqhuma impela ngiyakutshela uma hayi Mpethe umunike lo nokhuluma ngawo Stu. Westom, ngikutshelile ngathi ngaphinde ngakuzwa udlala lemhlola walento yakho. Uyahamba la ekhaya. hayi sisi angithi uthe wena ngingaphindi ngidlale lapha kule ndlu yami ngithi manje awuzange ngithi wena manje ngithi Ikuphi? ini hayi bo Hey, webhuti, lalela la. Yini ungathathi le saxophone yakho uhambe uyodlalela kude nayo? Uyabona mina la ngihlala khona. Kunendawo evulekile. Mongaya nje ngale ekugcineni kwayo buzoshaya ke saxophone yakho. Uyazi uthi Nthobo uchitha isikhathi sakho noma uthi utshela lo. Angeke azaza kulalele ngoba masikhe saphinde futhi samnika lento yakhe. Sizomthola isidume sezenzinye izabe seyidlalela lapha ngaphansi kwetafula esethi angishonga mina ukuthi angayidlaleli ngaphansi kwetafula. hayi vele uyobungashonga ngithi sisi Akasoze nakancane alithola ithuba lokupractice ngoba akasoze ayithola isaxophone yakhe. phela ukwazi ukwenza lokho angithi Ngiyakwazi. Iphi? hey Usisi uthi uzongishiyela incwadi. oh nayi lakho Yebo. ulale kanjani so Kwenzenjani lapho kuwena? Vele ngilale kahle ngoba bokungekho mbongolo nesaxophone ezoloku ngivusa angithi. hayi gogo nami ngilale kahle Ngiyajabula ukukuzwa lokho. iphupho lami la izolo elimnandi kanjani Elimnandi kanjani? hayi bekuyinto nje ejwayelekile gogo Yebo. Belingani? Elinye lezinyosi, awu elinye lengwe. Bekuyinkosikazi egulayo. Inkosi bekungele nkosi. hayi into nje enjalo gogo kodwa ke uyabona okuqalayo ukuthi ke angisalikhumbuli lutho phela ephupho Stu. Usemqoka lokho. Umshayeli uyazivala izincwadi noma yini? awuphela uyawazi amaphupho gogo enjani ayeza aphinde futhi anyamalalele engqondweni into enjalo nje kodwa yabona mangaphatha nje ukunye la esandleni ngibone ngathi lizobuya nje leli phupho Into engabe sesandleni. yabona imino nje le ngibone into njenge sex yabona Isaxophone. ya yabona Itsene. Ulapha thulo. cha kanzange phela ngizange ngisho lokho sengisho ukuthi ke uma ngingathola into enjenge saxophone liyabuya lonke lapho phupho ngiyakutshela uma Awustu, uma ngakunika isaxophone uzongitshela ukuthi uphupheni. hayi ngiyathembisa gogo hawu manga isaxophone la kumele liyabuya lonke buyani
Ya, hayi. Kwakuhle ke gogo. Awuthi sibone ukuthi isasho khona yini. Hayi. Hayi isasho khona phela. Asizweke. Ngiphuphe umhlaba wezinja. 27 lo. Ujaha imfe. Ngoba u2 lowo. Jasene zawo zayo ngene endlini enkulu. 25. Imfene lezi ke kulazi thole khona amathaba. U7 lo. Awenkosi. U1 lo. Kulawo mathambo ke kulabo kwakhele khona inyosi. U26 lowo. Inyosi lesi bezakhela ke indlu yazo. Ilokho konke. Uthi ukho yipho belikahle leli angithi izinja imfene angithi indlu enkulu inkosi angithi bese kuba ke izinyosi angithi bese kuba futhi indlu angithi awuyililula futhi nje. Okay Stumo. Uwini lokwamanje. Kodwa ngizokuthola. Vele ngihlale ngiwina nje. Kwaze kwamnandi uyazi ukuthi niyophuma phambili nasemcimbini. Kunganjani bakothi siyeni ngalena ekitchen siyothola okudliwayo nokuphuzwayo. Ya. Sophuzana. Mili juice. Into zihamba kanjani bra? Ngihamba kahle kuwena. Ya, yisi ekmark and cope and sex yabona. Usonayo? Ya, manje bengizocela yabona ukuthi ungenzele ifavor nje encane. Ifavor yani mfowethu. No ekmark and hotel ngale woza. Ngibone next Beka bra. Bengifuna ukuthi ungenzele usizo nje yabona. Usizo walo mfowethu. Okay, sizokwenza kanjeni yabona? Hey madodana kunjani manje yazi. Thoko, uyazi ukuthini? Wazi ngajabula kanjani mangabe sesekwenza thina osendelizayo. Uqale ngale ngoma le kade niyipractice. Ave ngiyithanda Thoko. Oh uyayithanda. Mina ngobe sengingena ngengubo zami zasebusuku. Hayi kuyangijabulisa ke lokho auntie. Sis, Thoko. Siduma kodwa ngitshela ngitheni kwena ngitheni kwena. Sis, ukwehlukile manje sis. Awazi into engiyihluthula. Ujini sis. Kudabuke ibruku sis. Into nje ngifuna ukuthi nginikhombise nje into engizoyenza eConstantine sis. Ungamlaleli sis. Hayi sis, nginike nje iminute elilodwa nje ukuthi nginikhombise ukuthi makuba ngishaye kahle uyithathe le saxophone yami yakupha. Sidumo, ngiyithathe, ngilahle emgqonyeni kaDodi. Mawubona ukuthi kufanele sis ungakwenza lokho. Sidumo, qhubeka ngizokwenza ngempela lokho. Mamela, awunazo. A1, a2, a3, a4. Hayibo. Uyifulalele.
Uyaza sifikisha kanjani ngiyayihluthula yazi. Stop.